Isigcawu samashumi amathathu nanye sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 1. Kusebusuku umndeni wonke wakaMkhize uhlangene endlini yangenhla. Elawini lamantombazane kukhona uZolile oseze wayizichitshana ukukhala. Ulele phansi ngesisu, eceleni kwakhe kukhona isiphefu esisakhanya kancane ngenxa yamafutha aphelayo. uZolile ufunda incwadi aqeda kuyibhala. Mazwakhe, ngibonga kakhulu Ndlela kaSompisi ngothando nje ongibonese lona kulezi insuku ezimbalwa ezedlule. Ukunikela ngempilo yakho yonke ngelokuvikela isizwe sakho konke nje ngenxa yami. Kusho ukuthi ngowesifazane okhethekile kuwena. Kuwe ngibona uyise wabantwana bami engiyozigqaja ngayo. Inhloko yomuzi wakwaNtuli abantwana bami bayoyihlonipha bayinikeza isithunzi esifanele. Uyindoda emadodeni impembe. Ngiyethemba nalawo khona okhukhweni lokufa ukuthi inyanya zakini zizokuhambela ziphefumulela umoya wokuphila emanxebeni naseyinhlumini okuzo. Kumthandazo wami mazwakho ukuba ubuye uze siphile silindele unyaka wethu omkhulu wesethembiso. Namanje ngithule ngibuka indlela lolu thando lwethu oluvivinywa ngayo. Kwesinye isikhathi nangemndeni yethu uqobo. Angazi kunakelephi nokuthi sifike kanjani kulolonke lolu taku esesizithola sikulona namhlanje. Angakaze ngicabanga ukuthi ngiyoke ngizizwe ngale ndlela engizizwa ngayo ngobuhlobo bethu. Iqiniso linye Sompisi. Angisethembi Nqindi, angisethembi Sibhakela. Ngesikhathi la bengithi uthando lwethu luyakhula luzilungiselela ukungena esigabeni esilandelayo. Kufika ivunguvungu ezingakaze zibonwe ngaphambilini, zaliphephula, ziloneke ilizwe lonke ngisho nemindeni yethu ingenakuqonda ngisho ukuqonda ukuthi sisukaphi mina nawe. Sekuyangikhanyela manje mazwakho ukuthi akekho umuntu oyokaqonde ngathi ngaphandle kwami nawe. Ngisho lowo muntu kungaba umngane osondelene kangakanani kithina. Angeke azabe nolwazi lokuthi uthando lwethu lumelile. Ngakho Sompisi, ithemba lami selikuwena kuphela. Uwena kuphela manje mazwakho ongabuyisela umphemo osukile kulolu phahle bese ngiyimisela ukukhosela kulona imihla yonke yokuphila kwami. Uwena kuphela mazwakhe engangimnaye ngaphansi kwesihlahla mhla senza isethembiso sokubambana naphezu kwemimoya engaphezu kwethu. Njengokhozi mazwakhe ngibambe ungifukamele. Wale nami kulabo abacabanga ukuthi ngingendela la inhliziyo yami ingekho khona. Eyami inhliziyo sengayinikela kuwe mntakwethu. Ngiyazi ukuthi ulele okhukhwini lokufa nale ncwadi ngakufica ungakavuki nokuvuka. Kodwa ngikhuluma nawe nezinyanya zakini ukulowo mhlaba okuwo ukuba nenze icebo ningikhiphe kuleliwa engikulona. Abazali bami bathi kumele ngiyohlola ubuntombi ngaphambi kokuba baqagule inani ley'nkomo abayidinga kwabiyela. Kusasa nje ngizovukela khona. Akusiyona inkinga yami kulokho mazwakhe. Inkinga ile yokuthi mina ngiyazi ukuthi angisoze ngendele emgazini. Mina ngiyokwendela kini kwaNtuli Godide. Yize noma abazali bakho benesithombe sehlukile ngami. Kodwa ngiyabaxolela ngoba abanalo ulwazi oluqondile ngohambo lwami nawe. Ngivikeleke mntakwethu. Wakhe icebo lokungikhipha kulolu bishi. Lapha ekhaya ngitshela ukuthi ngiyeke kwasikole leso ngoba isona esingifundisa umqondo wokudlebeleka. Bathi ngeke ngisabhala ngisho nokubhala izivivinyo zami njengoba unyaka uphela nje. Yize noma ngesiya nomuntu ohlaza. Kodwa lo myalelo ngeke ngize nguthathe. Umyalelo engiyimisele ngokuweqa. Ngizobhala okungenani-ke sekungaba yibanga le10 kuphela engingeza ukulenza. Kodwa kube ukuthi ngiliphumelele leli lesishagalolunye. Sengiphetha. Ngithokoze kakhulu ngosizo olunikezwa uphele. Ngicabanga ukuthi umngane osekhombisa ukukukhonza
nokukunakekela okukhulu. Kungenxa yalokho ukuthi nami ngiyithole sengehlelwa nje umusa ekuthunjeni kwami kwaBiyela. Lokho kwenze ngabona ukuthi edolobheni ufike awangayithwala waba inkomedla yodwa, kodwa ube umuntu wabantu futhi odlekayo nakulabo ohlangana nabo. Ungayeki-ke sithando sami ukuba njalo. Inqubo nje uma ungavumanga ukuba lokho bakumatanise nokuba lula kwesimilo sakho. Mina ngiyazi mazwi akho ukuthi awuluthwa izenzo zomuntu ngoba uyindoda ehlala emagameni ayo nasey'thembisweni zayo, ngisho ngabe sekunezinto ezihehela kokusha okubukeka kungcono kunezethembiso. Ekugcineni kwale ndlela ohamba ngayo mazwi akhe, kunengcebo eyedlula ingcebo oyibona kulaba abakuzungezile njengamanje. Ingcebo yokwenza uhlobe emva komsebenzi omkhulu onzima wokuzibamba. Ingcebo yokwenza ubone ukuthi ubukhulu bomuntu abukho ey'ntweni anazo, kodwa lezo ayizo. Leyo ngcebo-ke isemfundweni mazwi akhe. Ngiyothokoza uma sewuthokozela iy'thelo zemfundo yakho, unolwazi lokuthi azange uvumele ubucwebe bamanje bukwenza ucabanga ukuthi abukho bakho obukulindile kusasa. Ngiyakuthanda Sompisi, ngizoma ngilwe nawe, ngilwe nabathi ngiganele kwaBiyela kuze kube ukuthi amazwi esawenza ngaphansi kwesihlahla somngamazi ayafezeka. Yimina uzolile wakho, Godide, Bele, Sompisi, Mphembo Phemba ngabele, abafokazana bephemba ngezibi. Uyiqhawe kimi.